bafowethu asibingelele. Ngicabanga ukuthi iy'nsizwa lezi ezingiphambi kwami iy'nsizwa ey'sengomeni. So engikudinga kakhulu bafowethu noma engikufisayo ukuthi abafowethu beyichaze noma ozokhuluma mhlawumbe ngenxa yesikhathi sizothatha lo ozokwazi ukukhuluma ayichaze okokuqala then asitshele ukuthi ungaphansi kwaliphi iqembu bese siqhubeka ne-interview yethu. Ya mfowethu, lokhuluma njengamanje Shubi wamajola kuNtontolo ongaphansi kwegoso wetime wansele khona uNtontolo. Bafowethu besicelile insizwa sobuka ukuthi sizovala nazo la engomeni lena yala kamasho bekuvala ubuka zafika ezinye insizwa zonke sabombana akuba kukhulasi noma bengakasingakavalo kwamanje kodwa besicela abafowethu ukuthi-ke hlaka 25 wetime umfonsela uyibizile insizwa zobe zilapha kumawanda uNtontoto lo kuyafana so bafowethu kumanje la sikhona bhuti sila endawo ey'tezi zamajodo endaweni yesigamele ila esikhona njengamanje kodwa ngicela ukuthi wonke umuntu iy'nsizwa zonke bafowethu la magosa bephelele namhlanje bengicela ukuthi aphelele. Ngicela ukukubuza nje kuqala mhlawumbe bese sifika kokunye mhlawumbe sisazohambe ngahle kwengoma namhlanje. Engifisa ukwazi nje kuqala mfowethu kunabantu uthola ukuthi bayakulandela ey'nkundleni zokuxhumana bese bebuza ukuthi mhlawumbe uthola ukuthi umuntu kwesinye isigodi noma komunye usoseshini kodwa ufisa ukuzogida lapho mhlawumbe kuvumelekile lokho ngomhla ka-25 noma sebengaxola bese beyibona ngelinye ilanga. Ngoba selishile igoso umuntu ongiphethe mina nangu ongaphansi kwami ngingezwe ngabaya uma ukuthi mhlawumbe khona abantu ababuya ey'nkundleni zokuxhumana kuthiwa yayikashumi cha suseli lokho iy'nkabi ezangitontonto igoso u-Etham. Futhi njengamafishane singathi umuntu ofisa ukuzogida singamamukela asondele ngomhla 25. Singamukela. Okay, okunye-ke esifisa mhlawumbe izingoma ngenxa y'khathi manje ingoma thothi isikhathi esiningi amagosa wasagidoko kulindele ukuthi amagosa afike ngasikhathini ukuze usheshe umcimbi ugezelwane umuntu aneliseke. Emagoseni esingakusho futhi siphinde siqinisekise nakuyisicelo kumagoso obekhona nawo ukwazi ukufika kuthina besicela ukuthi amagoso ewenze ukuthi u-1 uwashayele esekhona. Okay, mhlawumbe nje ongasithi qaqaba ukuthi mhlawumbe umdlalo namhlanje ubone kanjani mhlawumbe bese yayibongela emagosini akwazi ukuphumelela. Hayi lokho sengagidele egoseni ukuthi siyabonga kakhulu okwazile ukufika noma wazange ufika inkinga zakhe sibusukubonga short left.